Wena inlutho iyakuthanda vele? Cause vele nje awuyilutho nje kushuthi ushiba. Uyangithanda ngizwela ukuthandela ukuthi uhlezi u-available phela mina ngihlale ngasekhaya wena uhleli ukubona njalo cha ushibhile girl uthanda nje ukusakudlala. Indaba vele ube neshow ukuthi uyakuthanda usihle? Ngineshow angeke ekhaya ngangithandi. Ngeke ngoba usunje sungaze usiloboliwe. Wena ukwenzela ini? Uningangenzela kona semusihle. Uyangigqokisa. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sisi wami njengomvasheli today it means akekho right kahle hle mekuza kwasey'ndabeni zakhe zothando. So ula ukulandelela yonke leyo nto leyo kodwa ngizowasilandisa la ehlangana khona nomuntu wakhe nala kuqala khona ungabi right phakathi kwakhe nomuntu wakhe. So-ke asesibone singabe kuzohamba kanjani. Sobona kanjani? Ngiyaphila sisizana. Ngiyaphila nami. Ngihle noma ba? Nosipho Ncane. Okay, ubuya kuphi? Ngwaseshona Mhlathuzane. Ukhulele khona? Ngikhulele khona ngafunda khona. Okay, so njengoba ula eThekwini uzele uSpadi or uzele isikole? Ngize ngesikole. Okay. Ngicela ungiqaleke la uhlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka nihlangane kanjani kwakwenze njani nje nize niqala nje indaba zenzo uthando ukuhlangana kwenje bekuyini? Sahlangana ngo-2020 esikoleni. Ngangithole i-transfer ngiyofunda kwesinye isikole esisemlalazi eGawozi. Ila engahlangana khona naye ngamfica yena efunda khona esikoleni evele esenior khona mina ngifika. Okay. So bengumuntu othulayo uyena umuntu oqala engakwazi ukuthi ngibe ne-relationship naye esikoleni sajwayelana kwaba mnandi wangi-introduce nakwabanye abantu wayo-class rep wethu. Oh, okay. All right. So manihlangana-ke indlela akuphethe ngakhona esakushela nendlela akuphethe ngayo ubudlelwano benu sebuqalile beyinjani? Beyi-right because bekwazi ukungenzela izinto ngaleyo mali encane. Okay. Bekwazi nokungisengela ama-gifts. Kumnandi yonke into was-exciting nje. Uthando lomnandi oluhanjelwa yikho bonke abantu bebukela kuthina. The time kade ufika empilweni yakhe kade enayo omunye umuntu ambonayo wesifazane noma ufike esingle? Akanawo umuntu. Washo kanjalo? Wayithaka. Okay. Wena isayidi lakho? Kodwa ngahamba ngathola mina nganganayo. Okay. So mawusuthola-ke uthola kanjani? Ngabe mhlambe iyona yini lento ekulethe la ekhaya namhlanje noma okunye nje okwenzeka ngelinye ilanga? Hayi okunye lokho. Okay, why? Oh, sorry ngaqhubeka. Ngangifice ade naye vele izinto zabo zayibheda so kwathi makufika mina base bahlukana but siqala babengakohlukani babesaxhumana. Oh, okay. So yini-ke kubeka la ekhaya namhlanje? Kwenzakalani? Usoleni noma uboneni noma uzweni? Into engibeka la ekhaya ukuthi since sengila eThekwini yena uyasebenza emakhaya eshowe eCliffs. So sesibe long distance relationship. So yonke into beyi-right. Ngazi ukuthi mesiqeda ukubhala la ngihamba ngemali. Bengazi ukuthi-ke mangivala mesivala esikoleni u-1 week ngihamba ngospende kena before ngiyekhaya. So kwahamba waba umuntu ompintshekile even ngama-weekends akasatholakala efonini. Sometimes akusana good morning sekudlula ngisho insuku singakhulumi. Ngaqala ngasola ukuthi ngazothi khona into esiyenzakala khona mhlawumbe omunye umuntu owesithathu sekhona empilweni yakhe. Because i-behavior yakhe besishintshile engasafani nasekuqaleni. Mhlawumbe uthi uphendela ebuva nje ucabanga kahle kokugcina nibonana. Ayikho mhlawumbe into yakhulumeka esayidini lakho mhlawumbe wangasho ukuthi imphathe kabi yenza ukuthi elokhu ehlehla kuwena kancane kancane elokhu ekuqhelele. No, akaze esho lutho but into engayinothisa ukuthi ifoni yakhe bengasayibeki phansi. Sihlele hamba nayo even benakho ukuthi ifoni sidlale even ama-games online but bese ngasakwenzi konke lokho even ecofa ifoni engasayicofi phambi kwami. Oh, okay. Mhlawumbe uke wambuza wamqonda nje ngoba nakho usubonile ukuthi okay akasafuni idlala ama-games usebeka ifoni ngendlela nje ahleze ayigadile ukuthi ungayithinti. So uke wamhlalisa phansi wambuza ukuthi sekwenze njani manje because besithintelana amafoni ku-right. Why manje wasusaba nefoni yakho?
No, bengazange kufike lapho, you know, because ngiwasemakhaya. Okay. So like kube ngathi uyadelela umuntu wesilisa uma ukhuluma izinto ekanjalo. So bengakaze ngimbuze. That's why ngidecide ukuthi ngize la mhlambe la ikhona into azoyisho. Awuboni ukuthi uzongiqhatha kakhulu mhlambe leyo ifuza la. Uyibeka phambi kwabantu, abantu bangakini bazobona, abantu bangakubo, nje imndeni, awuboni mhlambe izoniqhatha kakhulu. No, angiboni, ngiyacabanga ukuthi sizoyithola isolution la. Okay. So, njengoba usinikezele indaba yakhe sibutholile usisi. Kodwa engakwazi ukuthi wena indaba yakhe usisike uyithole kanjani? Wenze njani? Inamba yasisi ngiyithole ngokuthi khona omunye umntana uTholi owumngane wami besifunda naye. Okay. Osebenza naye eClicks. So ngamcela ukuthi ngicela ngitracele emsebenzini wakhe because as ba colleagues banama contacts wabo bonke. So wangitshela ukuthi khona ugela jwalo ukumbona naye basebenza naye. Base kwaba ukuthi inamba ngiyitholelwa uyena. So uTholi uyazi ukuthi vele ubuntu wakhe ubuntu wakho unobuntu wakhe la eClicks la besebenzela khona. No, akanayo isho ukuthi bayadate but uyena ajwayele ukumbona eclose naye. Okay. Kulungile. Ithi ngimlande because uvubile ukufika kodwa akazi ukuthi wena ubhalile kwishow futhi akazi ukuthi uze kwishow ekanjani la. So ithi ngimlande ke. Banginankinga. Ungamhlafoniki. Cha ngeke. Okay, sicela la. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So usisi uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo ekungenzeka ukuthi singafike ukuthi simbuze kodwa ke sobona ukuthi kuzohamba kanjani. Sobona kanjani? Ngiyaphila nami uma bani? Makhuzwayo. Khuzwayo balo wele khuzwa. Nithi ngisabatheni yamkhuza hayi kwazi ukuthi hayi mfethu wena obukhuzwa njalo ukhuzwayo. Kwenzakalani uthini umlando wasekhaya wakakhuzwayo? Hayi. Singdole Newcastle. Okay. Ubuya khona vele? Yeah. All right. Usisendleni naye bathi? Mas. Uqala umbona ne? Uqala ngibona. Ubhekile mangithi mina ukuyisho ethi umfunani umuntu wami enjikijiki ubiziwe enjikijiki unomuntu osifazana unabantu besifazana ongabazi. Okay ngishiyeke mina because ngi present. Unomuntu osifazana engihleli naye la. Yini efika eqondweni wakho negadiwe? Mhlambe ngabe kufika nemqondweni wakho umfunani umuntu wami engibiziwe. Imangile nje kakhulu singabe ngizwele nje lengaka. Yini lengibalekele ngayo ukuthi ngaze ngibizwe nje ngempela. Okay, ngiyakuzwa. Ngiyacela kumuphi ithuba usisi ukuthi akhulumisane nawe. Akutshela ukuthi mhlambe ngabe ukubize lead. Ucela ukukhulumisana nawe. Kanjani sisi? Ngiyaphi? Ngiyaphi khona nomisiphani imali. Yamazi usihle Zulu. Yeah, ngiyamazi indaba. Yini? Ndoda yami. Batshela ukuthi umuntu. Yebo ngitshela. So wena kanjani? Kanjani Kodwa kanjani because uyasho ukuthi ayithengisile. Siyathandana manje khona ngenapha. No, kushuthi ngiseje sisi. Bayaqoqa la sibonisa mse. Hayibo waze wathi again. Kaze ngithanda. Yazi ngithanda kabi. Yazi ukuthi ngithanda kanjani. Wena yini akwenzela yona uzokusinda yakho. Uyatshela ukuthi esekhaya last day. Ushimani. Ngevalentine nje sasindawonye awukuphi. So wena ujabulisa check yesonke Valentine. Uyangivusisa Shembani. Ayicashe ngisisawuna velu yanga uyithanda. Yazi ngithanda yabo sisi wami. Ngikusihle nawe uyangithanda. Wena yini uthi yakuthanda vele? Cause vele nje awuyilutho nje kushuthi ushiba. Uyangithanda ngizweni ukuthandela ukuthi uhlezi available phela mina ngihlali ngasekhaya wena uhleli ukubona njalo cha ushibhile girl uthanda nje ukusakudlali. Indaba beyinesho ukuthi yakuthanda usihle. Inesho wangeke ekhaya ngangithandi. Ngeke koma ukuthi nje singazi usiloboliwe. Wena ukwenzela ini? Uningangenzela kona semusihle. Uyangigqokisa. Uyangona. Unefayini mali? Mali nje phela yona. Ushemeza incane lo mali usiyabona. Ngoba nokhaleki. Ngaze incane le mali shona. Malini uzusincane lo mali. More than 4,000 imali siholayo sesiyona ngazokhalela 1.5. Shemeze. Sumela ngenxeba. Fasola ngenxeba ukuthi siqeqa la. Lala la mathangeni nami.
Cha ushibhile sis. Usihle umuntu osambona nje usazothandana naye. Kakhulu futhi. Okay, abantwana nina bengayi plan enjalo. Ayisehleli. Okay. Now that usutholile ukuthi nangu sisi ubizile and ubiza ngalo muntu lo othi nawe uthandana naye. Ufika nomqulu lakho. Futhi sihle ngemthandane nengihlukane naye ngoba nakho khona yena. Uzoqhubeka uthandana naye noma wazi ukuthi ukhona umunye umuntu athandana naye. Yena ukhawuqhubeka ngithandana noSihle cause ngiyamthanda. Ususanjani ngayo yonke lento? Cha ngcono ukufona naye uSihle because mina ngeke ngikwazi ukuthi ngibhanqe nalo sisi. Okay. Sikudinga usafonele be. Phela angizodecide usafonele uyifonele yena uzoyidecide ukuthi wenze njani. Isingathephe mina ufuna ukuhlala kanti wena uyesekho option. Ngisho ngathi ngisihle but fulala la. Akusho lutho angithi uyena uzosho. Uleka ngisho wena uqhubeka sithandane. Ngalokho uthando labani? Awusuqhubeka sithandane sisi. Usikhiphele inkomo kusho lutho mase uyakuyeka wena inkomo sisi wami. Uthando aluyena inkomo sisi. Ngiyajabula mina ngazi ukuba Sihle gani. Sisi nami ngazi even ikati lakho even inja yakho ngiyayazi. Uyibona ke phi yona? Ngoba ungena ngomnyama. Even inja yakho ngiyayazi. Ngoba ungena ngo-3. Awukhuleka sisi mina yini ngizomazi boka sisi even osisibakhe. Sicangizwe nabe emathaveni. Ngoba wena ubhalile and uyavuma ukuthi afonele ngiyacela ukuthi kube kanjani. Usafuna ufonele right? Ngiyafuna. Ngicela ukuthi sifone. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Angazi noma ngifuna umuntu alright. Ifoni ngasihle le? Yebo, ukhuluma noba? Angizwa? Ukhuluma noba? Wena ukhuluma noSitufuza Dlangamandla Ezulu from Black Life TV. Mina ngikhuluma nobani? Ukhuluma noma wengane yakhe? Uma wengane kaSihle? Yebo. How? Okay. Mhlawumbe usamatasa yena uSihle singakhona umthola? Usageza kwamanje kodwa ningawushiya umyalezo. Okay, usendlini yakhe wena njengamanje? Yebo, usendlini yakhe. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Yebo. Hawu. Maniniki. Ngizalani manje la? Unengane vele? Usihle? Cha, akaze ngitshele ukuthi uyingane. Uyazi uSihle kunengane? Ayi ngingakwazi mina lokhu ngiqala nje ukuthi. Okay, ngiyabona ukuthi into enihlanganisile la shothi angiphelele. Ngisona isifebe nesendoda sizolwa nje siyabizwa nje ama-TV siyibhizi. Siyovulela isifebe nje sendoda. Usafuna ukuqhubeka noSihle? Nithandana? Uqhubeka noSihle ngoba ngiyamthanda. Angazi ngayeka. So unomlokokazi unoma wengane awungeni lapho uzoqhubeka? Angingeni lapho mina bethande mina nje. Besibonanile nje mina naye. Imthandane noSihle engifuna naye. Usafuna ukuqhubeka noSihle uthandana naye? Khona enomuntu wakhe athi angeke azahlukana naye aphinde abe noma wengane lo simthola endlini yakhe. Usuzanika inkomo. Uthatha ungitshela sinojoliwe wena. Bese inkomo ziphinsela emuva. Wazibabusa ntombi yabantu. Azobanzima. Ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi usijoyine. Ngiyabonga kakhulu isikhathi osiphe sona. Ngiyacela nje ukuthi ubhuti akukhululekise. Ufika kanjani ngayo yonke lento le? Uze ngolunye indaba la. And then boom. Bese senze call jiki ziki sekukuningi. Kwenzakalani? Askisi. Ngeseke ngendlela othole ngayo. Mina beyitshela ukuthi sizokhuluma nalo sisi lo kodwa mase senze call ngathole kunye. Askisi. Yo. Mbuka lapha ekhaya. Hayi ngeke kuningi kakhulu ke. This time around kungangozulu. Nizibonele nani ukuthi khambe kanjani and sithi sakhuluma ngokunye sisafisa ukuthi sikhulume nesisane noSihle. Yena mase sifonela uSihle boom sesithola uma wengane yakhe. And akekho ukubona bobawu okuvezela ukuthi uyazi ukuthi uSihle ngabe unayo ingane futhi basathana noma wengane. Because nakho phela sendlini yakhe. But ke cela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.